akwazi ukuthi-ke akhumule umhlwehlwe lo awufakile. Kahle kahle kumalume lo. Below. Ukuthi ngibonga uNompilo Ximba ukuthi wenze lento le engijabulisayo. Angikaze ngikhale ngaye, anginasi stress, ngimshiya endlini, ngithi vala ngiyabuya. Qala ngikhulisela uNtondo, manje ngikhulisela uNani. Mina ngiphilela impilo yami happy. Yabo lento yenziwa uma namhlanje siyabonga. Yabo nathi as a youth singakuthanda ukuthi abazali bethu basenzele lokho. Kuyasikhombisa ukuthi impilo okuhloniphile. Ngiyakholwa ukuthi ngabe asikho la kube impilo uhambe kambe endleleni. Ngoba izingane zanamhlanje ziyaphoxa.